Hello baby. Ngithi ngiyeza lapho ntambama ngizokuvakashela. Ntambama. Antayi ukuthi kusamina lapho ke. Ani wena uwumdandi makumele uzongivakashela ungifake endlekweni kumele ngifake imali yokusa, ngifake yani. Kusamina. Alright, ungafika. Kunje inkinga nginama cravings. Usuqalile. Uyabona manje? Ama cravings wani wona lawo ke? Ngicraveli yogurt nama hot wings. Yazi thina kwaZulu ngiloko ngazalwa angiyazi into ekuthiwa ama cravings. Awekho ama cravings. Uniphatha ukukhala nje nini wena uphethe ukukhala wena. Upragini. No, ngikho preg ukuthi ngenzela mase kuthi ngima preg so masifika ingane ethi ifice endlini into ezifresh nayivele ibe fresh yabo. Phela ngisho ngakuthi uprega noke nahalela izinto engathengwa nje. Ukuthi uhalela nje amahlala noma amaviyo ngihambe ngehlathini ngokukhela wona. No, baby ingane ethi ifihla amahlala idla amaviyo izoba yimbi. Yayibuka ingane alendiwe imbi njani? Angifuni nje ingane yami ibe yimbi njengeyakhe. Fuck. My road, I'm so African. Ladies and gentlemen, I rap, but for now, that I rap.